izinto sazenzela bo. No money can I, no daddy can I. Izinto sazenzela. Sanibonani baleleli nabalandeli emakhaya. Lo khulumayo uNtokozo Thepha Makatani 357 Clifford Kivori. Kade limnyama isitimela samalahla uMbebheni. Manje ngizokhuluma emhlabeni abantu bayahluka futhi nezimo zabo ziyahluka. Kodwa manje kulomfanekiso ngizokhuluma ngenhlanhla. Khona abanye abantu abeke bahamba mhlambe bawela isimo sokuthi isisu siphuphuma, kungaba umfana noma intombazana, ubaba noma umama, umuntu wesifazane noma indoda. Isisu siphuphume, kungaba ukuthi uhambe wayolala nomuntu onelumbu, noma onebhadi noma onesicitho. Ungaba umuntu ukuthi wena ushawe ngemithi wagadlwa. Ungaba ukuthi wena unamabhadi noma unamashwa, yonke into yakho ayihlangana. Ngikhuluma nawe manje. Wena ufuna ukukhuphula inhlanhla yakho, wena ufuna ukugeza isithunzi sakho, ugeze nenhlanhla yakho ukuthi ikhuphuke. Khona umsebenzi la noma isigezo ongasenza ukuthi wena ukhona ukuthi uvulekelwe izinto zakho, simo sakho sishintshe nokuthi into zakho zikhanye. Kukhona into ebeyibiza ubulongwe. Ubulongwe ngikhuluma ngayo i-cow dung ngesingisi. Ubulongwe, i-cow dung, okuwona amasimba wenkomo. Awenkomo, inkomo iyo into noma isilwane esenhlanhla esikhomba inhlanhla ngoba kuba kuyimfuyo egcekeni noma esibayeni. Ingakho abantu abaningi baye bathi amasimba bona bayawasaba. Yebo awumuntu ibhadi, kodwa awenkomo akhomba umnotho, akhomba ukuceba. Ngalokho kulomsebenzi ayadingeka. Kungaba ukuthi wena ufuna ukugeza isimo sakho esinjalo sokuthi wena imali ayifiki noma mayifikile ayihlali. Uyakhona ukuthi uthathe ubulongwe, uthathe ubizi, uthathe amaqanda, uhlanganise konke lokho, ufake namanzi. Mangabe umuntu ohlala endlini noma ohlala kude nasezibeni noma emanzini ahambayo emfuleni noma empophomeni. Mangabe uhlala endlini lapho kule into lezo zingekho, ungasebenzisa amanzi ebhakedeni lakho elimhlophe. Uzokhona ukuthi uyigcobe, ukhulume, ushweleze kwabaphansi ukuthi mabasuse ichitho, amanzi amnyama, amabhadi amashwa, isimo sokuthi uphuphumelwe isisu noma ugadlwe ngemithi noma into ethi ukuthi kanjalo. Uyakhona ukuthi uyikhulumise, uyiphehle ngesandla sakho sesidlo, ukhulume yonke into elangazelelayo, ukhulume ukuthi wonke amabhadi, wonke amashwa, zonke izinto ezimbi zisuke kuwena, yonke into yakho ivuleke. Ngoqeda uyazigcoba. Mind you, kumele uthathe ubulongwe obungakawomi ngoba obomile kuyasho ukuthi sobuhleli kakhulu impukane. Nakhona ngeke ukusebenzele kahle. Ufuna bona ubumanzi, ubungathi bunosuku sobukhishiwe inkomo. Uyasebenzisa ugcoba wonke indawo emzimbeni. Mangabe ukhona indawo la okunamanzi khona, umfula ehambayo noma impophoma, uyazi ukuthi mawuceda ukuzigcoba ube khona ugeze, ukhulume, ushweleze, umemeze, ubize zonke idara zakho, ugeze isithunywa sakho, ugeze yonke into yakho, ugezeke idlozi nethongo lizoba nawe. Inhlanhla yakho uzothi uthi mawubhekile into zakho zikhuphuke zishintshe, namaphupho avuleke, yonke into yakho ihambe ngomumo, ihambe ngendlela eqonde njengothi lomkhonto. Mangabe uvele impophoma unayo, uyagcoba futhi uyagcoba. Ungene ebhavini uzithele ngamanzi, ukhulume, ushweleze kwabaphansi.
ngalokho ngiyazi ukuthi yonke into yakhe izoqonda ifane nothi lo mkhonto. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu obona lo mfanekiso kahle futhi ne-information ekahle, ngicela ukuthi ulike ushare ngabe khona abantu baziyo abadingayo wona lo msebenzi, ngoba akusiyona yonke into edinga ukuthi kumele uye kumelaphi wendabuko. Zonke izinto ungazenzela, isintu kudala esamandulo izinto zenzeka kudala, abantu bezenzela izinto ifana njengamanzi. Abantu kudala baziyela emanzini bayobhukuda benzeni, kanti abazi ukuthi bayothatha inhlanhla lapha, bayothanda ukuphila, bayothatha yonke into enhle. Ngiyacela ukuthi ni-share, ni-like, ni-subscribe futhi ni-press ne-notification bell ukuthi yonke imifanekiso yami mangiyikhipha noma ifika nazi ukuthi seyifikile. Ngiyabonga.